Ngase-ke ngidecide ukuthi-ke ngcono ngihlale ngedwa ngoba noma ngithi ngiyayisondeza efemelini ingiphushela emuva. Ake ngibingelele mbukeli lapha ekhaya igama ngumzothule ngwakashembe isibongo mafafuka njengento engabani isihamba nesihamba ungosengalala maqedo lala bafoza nokhathi izikhudla khudla uthi mawuvimba ngala uthi kusungale ngumkhovo oyiphayo umadakeni oyishasa nkentela ngiyabingelela iNethezeka TV igama lohlelo uphila kanjani namhlanje sibhalelwe insizwa yakamhlongo ithema isibhalela yasibhalela ngosizi elibonayo khona la endaweni yaseNanda umuzi udadewethu uhlala nabantwana and egcineni kudingeka ukuthi ethole usizo sithe cha asifike qathatha nayo umhlongo ozoyikhulumela yena ekutheni ukuthi ufike kanjani ekutheni ukuthi ebone lesi simo esikhona Njomane awusondele mteka baba sikhulume la kwiNethezeka TV uyaphila mteka baba yebo siyaphila Mntanhlanzi Njomane sibona isimo la usithuma khona ekutheni ukuthi kunesimo esingesihle kahle akuwe usibeke ekuqaleni nje kusukela ekuqaleni ekutheni ukuthi wena ubazi kanjani kulomndeni kuze kufike la ekutheni ukuthi uzosibize usicele siyiNethezeka TV mfoka Nhlanzi njoba usushilo umfoka Mhlongo lo odabuka ngomhlabe yalingana kodwa uzinzela endaweni yaseNanda lo muzi lo ngwazi nje kudala umuntu engimazi kakhulu ubaba omkhulu wakhona wala ekhaya so umuntu ebengijwayelene naye ukusho ukuthi mina ngumuntu nje vele ongalokuzana ongathatha intweni ongatohozi ngase ngibona ke isimo ngendlela okuyisona somndeni wala ekhaya ngacela usisi wala ekhaya ukuthi ucela ukuthi ngize la ekhaya ngizomlekelela ngelokuzana ukuthi ngizopheshela indlu ngithe mangithi ngiyabheka ngabona ukuthi ayingeke ngeke ngizokwazi ukuthi iphesheke lento so ngizocela ukuthi ke kube khona abantu engibathintayo inhlaka mhlambe zama social media ukuze kwazi ukuthi kulekeleleke mhlambe namakhansela kanjalo so ngibe sengihlaba ikhweleke ngenhlanhla ke iNethezeka TV kube yiyona ke eqalayo ukuthi ize la izothatha lo daba lolwala ekhaya ukuthi khamba kanjani kahle kahle ngifuna ukuthi nje indawo yala ekhaya ilekeleleke ngoba isimo selukuzane sendlu abahlala kuyona bawumndeni omkhulu kodwa isimo abahlala ngaphansi kwaso hayi asiculisi ngizobona nje nani mase ngena ngaphakathi ngiyabonga kwamanje emake ngifuna ukuthi siye la ekutheni ukuthi uma ukhuluma ngesimo sokuthi asiculisi sakhona la ekhaya ngifuna usibheke ekutheni mhlambe inhlaka ezifana njengezomphakathi la endaweni kukhona enike nayithinta nakhuluma nazo malana naso lesi simo ngoba bekuyinto ngathi iyaphuthuma ngithe mangibuza usisi ukuthi uke wazama yini ukuthi abathinte inhlaka njengama ward committee kanjani amakhansela wathi wakwazama kodwa manje akayithola impendulo and basibona isimo babona noma ezama ukuthi aqonqothela uthayela ukuthi azame ngendlela azama ngayo nangesimo futhi sempilo naye amatoha wavuka ngendlela avuka ngayo so uyathathe kuyo le mali engane akwazi ukuthi alekelele ilokuzana ikhona la ekhaya so ngokubona isimo nangenhlaka ezithintekayo emkhansela nakhona sibona ngathi kunhlanga zimuka nomoya kanti isimo la asikho right ngaphakathi ngiyabona ukuthi kokugcina sokuvele inkinga enkulu ungangokuthi nesidumbu singaphuma yeah Ngizokahle Njomane so hamba sengaphakathi sibone nawe mbuke lapha ekhaya weNethezeka TV masisukala njengamanje songena ngaphakathi sifike nakuyena usisi ngoba umhlongo ekwazile ukusicela njengeNethezeka TV sasondela sikwazi nokubuka ngaphakathi isimo mase siyabona ukuthi isimo makuya ngokuthi nawe uyakwazi ukuthi ufake isandla noma usondele ube kanye nathi kulolu daba ukwazi nawe ukuthi usondele njengombukeli emakhaya ngoba egcineni ukushintsha impilo yomuntu ikona okubalekile ngoba igcineni awulazi kusasa nawe ukuthi likuphatheleni ngenzeka ukuthi nawe ukhona nawe la uzodinga khona usizo mase nawe uyasizakala kodwa njengamanje ake sihambe sengaphakathi sibone ukuthi ngabe isimo sime kanjani Koko ekhaya Yebo sanibona yebo njani kodwa sephi sikhona uyena ubhuti lo kade ngikhuluma ngaye weNethezeka TV niyaphela nkosazana hayi ungasondela sethi ukukhuluma kancane nkosazana sothi ubani igama isibongo nokuthi udabukaphi igama ngoAyanda ngwakahlela ngidabuka ngapha amaphumulo entabamhlophe eBhamshela oh yeah yeah okay ubhuti uke wasibhalela la njengeNethezeka TV ekhuluma udaba lakho udaba lesimo obhekene naso la ekhaya angazi singathola indawo sihlale phansi
sikwazi ukuthi sixoxe kahle ngalo lonke lo daba usibrief ukuthi ngabe kwenzakalani la ekhaya. Yebo. Okay, akunaki. Ngicela ngeke. Okay, siyabonga. Okay. Ucela bani lezi u2 lezi u1 la sabalansile ezila une crack. Njengoba subona ke mbukeli singaphakathi la emzini wakhona la ekhaya ngokubhalelwa umhlongo ekesibhaleleni kwakhe umhlongo udaba lomuzi wala ekhaya isimo ngiyacabanga ukuthi nawe uyaqala uyasibona ekutheni kusime kanjani la ekhaya indonga ezinye zimile sengiyibonele mina mathupha ayibalansiswe ilutho ngenzeka noma yini kodwa ke usisi uyena ozoqala esinike udaba lakhe ekutheni ukuthi yena uqale kanjani ukukhula kwakhe ezefike la ufike kanjani inkosazane siyakuphinda siyakubingelela kwiNethezeka TV sibonge nokuthi usamukele ekhaya. Yebo sanibona. Nkosazana ake sibuye odabeni lala ekhaya ngaphambi ukuthi singene kulona sibheke ekutheni ukuthi ukufika kwakho nokukhula kwakho ukhule kanjani uzofika khona la ekhaya. Okay. Ukukhula kwami ngikhulele eNtabamhlophe ngahlala naseKhongo khona la eNanda. Ukukhula kwami ngikhule ngumuntu obehlala nokhulu emakhaya so ukhulu wayeseyashona ke nge-25 December zika 1999. So sase sabantu ke ngathi bahlala bodwa ke ngesimo sokuthi ke sesingekho isimo kahle sase siyabuya ke siza la eThekwini ngazohlala ngonoma uma ube umuntu oyitohozelayo uhlale ebhizi so ngokukhula kwami kona bengekuhle ngingasho nje ngithi ngikhule ngumntwana ongajabulile until ngize ngithathe isinqumo sokuthi angihlale ngedwa. Imake isinqumo sokuthi uhlale wedwa uhlala kanjani la wedwa kwenzakalani noma kuyifamily bekhona ingqinamba nezinkinga ezithile obubhekana nazo? Beziba khona inkinga bengibhekana nazo ebezingangiphathi kahle. So ngase ke ngumuntu ohlala emakhaya ke ngabuya ke sengizoqasha la ngiqale ngaqasha ukufika kwami la ngifike ngumuntu oqashayo ngiqashe eAfrica khona la eNanda. Ngahlala emqashweni ngithi 2 years ngihleli khona. Ngase ngihlala kwelinye ikhaya eliseMatikwe nakhona ngafika ngahlala kahle. Kanti ke ubaba uzobe sethi kunendawo yayikhona la indala angihambe ngobona ukuthi ngingamisa kanjani ngihlale khona ngoba ngihlala emqashweni. Ngafika hayi bengifika impela indawo ikhona yona kodwa kuyabheda kukho kahle ngase ngiyahlala ngoba nginethemba lokuthi izinto zizolunga. Imake leyo nto yenzeka kumephi iminyaka wena uneminyaka emingakanani ngaleso sikhathi iqala leyo nto okwenzeka ngoba ukufika kwakho mhlawumbe wasuqedile isikoleni usuka emakhaya mawusuqedile noma wawungakaqedi mhlawumbe wagcina ungaqedanga esikoleni kwenzakalani nje ngifuna ukuthi ukwazi ukusibekela lapho nokuthi uma uqala uzohlala la ufika la wena ufika nomntwana noma ufika uhamba mhlawumbe nabantwana ufika ngasiphi isimo. Ukufika kwami la ngathini mina bengumuntu angizange ngisiqede isikole because vele ungena kwami high school ngingene ngumuntu vele owaye adembulelwa ngisho ingubo zesikole. So ngafunda ku standard 6 ngithe ngifika ka7 ngawuphasa bengifika ka7 isimo ke saya ngokuya wesike nezinto ke ngingakwazi ukufunda kahle. So ngase ngumuntu ohlalayo ke ngaqala ke nami ke ngenza izinto ezibhedayo yabathi bangani uzothola imali anti ngizomitha. Ngamitha ke ngazala ke izingane. Ngase ke ngidecide ukuthi ke ngcono ngihlale ngedwa ngoba noma ngithi ngiyayisondeza efamily. Ingiphushela emuva. Okay. Ake sibuyeke la umuzi obuhlala ubaba wakho o ubaba omkhulu wakho noma umuntu ohlobo seni sakho. La kwakuhlala ubaba omkhulu kodwa umuzi kwakukababa. Yeah. Usho umuzi kababa wakho lo. Yebo kunjani phela. Okay. Isimo ke emva kalapho uma wakho uphi ngalezo ikhathi uma wakho khona
noma uma wakho akekho ngalezo ikhathi ngenkathi ufika wena la uzohlala kulomuzi? Uma ubekhona, uma ubehlala eKhongo, ngokuthi vele naye uma ube umuntu ongenasikhathi esebenza, ngagcina ngumuntu odecide ukuthi-ke angihlale ngedwa ngoba ngihlale ngikhala still. Ngibuye ngingaphatheki kabi nokuyimela, ngcono ngivele ngihambe ngoyimela. Yebo, kwaba into kanjalo. Amatoho lapho kuhamba kanjani ngoba isimo sokuqasha sidinga ukuthi kube khona imali engenayo ngenkathi uqala ukuqasha nala usufika la usuzoqala impilo, isimo semali wayithola kanjani? Ukuthola kwami imali ngasho bengumuntu obengatohozi. Bekuye nje ngiluka abantu, labo bantu mhlawumbe ngiluka umuntu oyedwa mhlawumbe once a week, mhlawumbe bawu-2 ngibamba uSnoop ngithole leyo mali. Ngase nguba umuntu-ke ohlala oyikhulisa ngemali yeqolo. Bengumuntu nje kakhulu ilona impela belingisiza imali le yabantwana nokuba ngihleli la ekhaya bengisizwe yiyona. Uke wakhuluma ngekhaya eBhamshela, ikhaya lisekhona noma lisekho ikhaya? Ikhaya ngisho ukuthi laselifile kahle, kuyinto nje esiphelile indaba yalo. So njengamanje sisabantu esiyaliphemba kahle kahle, alikavuki lime ngqo ngoba kusakhona indle yodwa. Kahle kahle ekhaya sinenkinga ukuthi umuntu meyihlala khona uyashona. Ngoba ukukhuluza washona umuntu oyena wakuwumuzi wakhe, wafika nomama uncane wahlala khona naye washona. Waphinda nomamkhulu wathi uyovusa ekhaya, uthe sahlanganisa into zenduna ukuthi buyele indawo, induna yabuya yasika kahle indawo, naye umamkhulu washona. So emva kokushona kamamkhulu-ke kwase kuba-ke ingane u-Inawo behlala khona, wahlala-ke naye isikhathi nje eside ngoba ubefunda, naye-ke washona akasekho. Njengamanje kuhlele ezinye iy'ngane, kuba nje ikhaya elikanjalo nje engazi. So sonke-ke vele sabantu abasabayo ukuhlala khona, engathi singafika ngokuvakasha bese-ke sibuyela la sihlala khona. Okay, ngizwa kahle. Uke sathinta kakhulukazi indaba yokuthi kufanele engabe mhlambe namalungu omphakathi ayakwazi ukuphakamisa isandla kulesi simo esisibonayo thina la ekhaya. Bengikhuluma nomhlongo lapha nokuthi inhlaka zomphakathi zikhona yini ezike zathintwa mayelana nalesi simo sala ekhaya ngoba isimo asisihle ngempela. Nalomoya esifike ngawo la ngicabanga ukuthi bekuvalwa amehlo, angazi ukuthi bekuyisimo esikanjani. Akusitshele ngesimo sala ekhaya ukuthi kwenzakalani. Uthe mawufika la ekhaya ube umuzi ubuka kanjani noma umuzi vele ufice usumdala usuneminyaka wabakhona? Ukufika kwami la ekhaya umuzi wawusumdala impela nje kakhulu. So ngoba isicabha sasingekho. Isicabha ubusiqukula sibeke eceleni, noma uzovala ngangisiqukula ngivale bese ngivala ngestofu ngibeka amabhakethe ukuthi kukwazi ukuba imiphi iminyaka? Ngoku 2012. Okay. So ngase-ke ukufika kwami umuntu oqala engamjwayela uyena umhlongo kule ndawo. So ngase ngiyamcela ukuthi ngicela ngisize. Wayeseyangisiza-ke wakwazi ukushayelela kumnyango. So la ekhaya mengabe kunethi imvula kuba neziphethe eqhumayo phakathi endlini, namanzi ayangena, kune-drain la netamkoke la ngemuva. Ziyaqhuma amanzi angenela endlini yonke, udoti lo wetamkoke ungenela endlini, amanzi ayophuma ngekhishi. So nje ngingasho ngithi mekunetha sima ngeenyawo sonke ngoba ayikho indawo esuke ingavuzi. Kuvuza naphezulu yonke indawo nje isuke igcwala amanzi. Suke kuvuza phezulu naphansi, amanzi ebumbuka la phansi. Angeke ngisho ukuthi ngathi nje yonke isuke ivuza ngoba nala ngazama ukuyishintsha iroof kodwa still nakhona indawo nje evuzayo enamanzi kakhulu. Okay, kulungile. Ngizobuya kuwena Mhlongo, isimo sifike sakuthinta. Uke wachaza phambilini ekutheni ukuthi into ekuthinte kakhulu ukuthi
kube khona inhlaka ezithintekayo kakhulukazi nabantu abangalula isandla uyayibona into kanjalo wakhala ngokuthi inkinga amatoho ihona angavuki kahle uhlala nabantwana ngoba enabantwana la egcineni ukuphepha akukho ngifuna ukuya lapho Mhlongo isimo wena esenza ukuthi usithinte ngifuna usenabe kahle ngoba uke wafika la ekhaya uzophesha ngokuthile wathi wena angazi ukuthi yini ebengizoyiphesha la okungcono cela nisondele njengenethezeka akunabe la ezimeni ohlangabezana nazo wena lokho waqala ukufika la ekhaya ulungiselela usisi kwenzakalani made kune imvula noma kufika ikhukhula noma kufika nje kakhulukazi nomoya njengoba kade kunomoya njengamanje but njengoba kade ngishilo nje ekuqaleni ukuthi isimo salana asigculisi kakhulu ngoba umuntu engimaziyo la njengoba kade esho dadewethu ubaba omkhulu wakhe umuntu engangijwayelene naye so lendlu kahle kahle yobethi indala nje indala nakuyena lendlu le angazi ukuthi njengamanje uneminyaka emingaka mhlambe la ko 30 something kodwa indala kuyena lendlu yobuyibona nje ukuthi ayisabalansile so isimo kade sikuyena naye ubaba omkhulu wakhe amanzi kade ngena njengoba esho kunestamkoko lapha ezivele nje siblock uma siblocka kunethi imvula amanzi avele esuke ephezulu ezongena ngecapha la agcwala indlu yonke yabo so uthola ukuthi isimo manje akulalwa yabona nje kumewa ngenyaka kuze kuyosa okuwesi kakhulu ngoba ezinye zezingane ziyafunda mhlawumbe zovuka ziye esikoleni ziyaphazamiseka mhlambe nawe uzovuka ematohweni akazi ufanele shekwe kunjani lana noma kuphephile noma kuphephile kodwa uzogcina sehambile ngoba ekugcineni kufanele ukuthi phela izingane zidle naye adle so wathi ngicela athi Mhlongo ngicela ukuthi ufike futhi wangivimba nje endleleni nami ngakhona la ngiyakhona wathi Mhlongo ngicela ukuthi ungisize lapha nginenkinga indlu yami yawo ngicela ufike entambama sizobonisana mangifika ngizobheka isimo ngeke ngeke sisi isimo ngendlela esiyisona lendlu phela isabalansile lendlu ingawa noma yini and ingozi ayikho enye indawo engase niye kuyona wathi usisichami la wena bhuti ngiphelele la njengoba nawe wazi ngiphelele mangibheka ngala kwa right kuyabheda bheka ka left kuyabheda bheka kwa emuva kuyabheda sizokwenza njani ikhona material ikhona material kodwa nje enye singayifaka lapha phezulu ngoba nibone kunothayela abasha ngalana ke azogibela lana ukhiphe labo ukhetha abadala ubafake ngala eceleni kusho ukuthi ukhethe senguxuba nani nodaka yabo akuhlangani ke lezo zinto lezo and uyayibona ukuthi seyipheshe kangakanani into esebalansile la sukubhalansa loladonga lolwana nalolu bazolibona abalaleli uma kuya ukuthi ababukeli uma kuya ukuthi siyashutha sukubhalansa lezo indonga nazo lezo indonga udonga nje lodaka luyimele lodwa asekho igxobo ayisekho babona ukuthi ngeke lezi imvula lezi ezofika ngoba phela indawo esikuyona sisenanda sokwaba khona idube la eNanda esayitholayo abanye bahamba ngekhukhula abanye kanjalo abakatholakali so ngibheka leso simo leso ngabe ukuthi ngeke sisi noma ngathi ngiyakulungisela ngoba phela nami ngiyangisize lapha nalapha nokubantu bangezela amasentshana kodwa ngeke ngikwazi ukuthi sisi ngikubiza imali angazi nizokubiza malini waluke eshilo Mhlongo ngicela ukusho ukuthi imalini inyanga iyaphela ngizozama ukuthi mhlambe makukhona le material eshodayo ngoba ngamtshela ukushoda igxobo before ngibele kufanele ukuthi iqala ibalansiswe indlu bathi yena ngicela ungitshele Mhlongo ukuthi kuzodingakala imali engakanani for ukuthi wena ngikhokhele namanje angaze ngimtshele iqiniso le nayo ngawufakazi naye angaze ngimtshele ukuthi ngaba imali ngoba ngiyahluleka ngalelo day ngalolo langa angizange ngize ngilale kahle ngoba isithombe sasiloko sibuyile ukuthi lezi ayingane lezi engishiye lapha kaze isimo sazo sinjani kuzosayini zikhona uyabona ngokubheka isimo senhlalo endaweni engiyona mina la akusikhona ekhaya kwaMhlabe yalingana la ngifike nje nami uzokufuna amatoho ngokuthi phela amatoho isimo sikusona siyabona kuyabheda agcine ke nami sengihlala ke ngibamba lapha nalapha so ngabajwayela abantu abakoma ward committee mhlawumbe namakhansela kanjalo kodwa ngokwazi ukuthi labo bantu vele njengamakhansela angiqondile mhlawumbe angeke ngize ngibize igama lomuntu kodwa nje la asilekeleleki
Oh yeah. la eDube village nje asilekeleleki ngesimo esikusona la kahle ngokwazi kwami kudala ngifika nje sekuneminyaka ngila ngezwe kuthiwa ngazi kwakuzohamba ini isitimela dala kwakunele umhlelo leso so eminye imizi yagcina ingasuswanga so nawo lo muzi lo sengathi omunye wemizi yayizodliwa isitimela kodwa manje ngendlela abangayinakekeli ngayo lengane angazi ingakho ngize ngathi mina ongenani akube khona inhlaka zama social media nama TV azokwazi ukuthi ngiwathinte ngwalekelele akwazi ukuthi mina ke ngumlandeli ngosho nje ngokuyiqhenya umlandeli wethaza ka TV senginesikhathi ngiyilandela awuze kunini nje ama episode engawakhuluma ngike ngathi kuni highlight so ngase ngithi angibathini so okujabulisayo lokumangazayo kube abantu engazi ukuthi bahlala la kwi-ink okuyibona futhi abasheshile baphuthuma nizamile ukuthi nishiye izinto zenu naphuthuma neza la ekhaya ngokubona nami ukuthi njengoba kade kushaya umoya angizange ngizinkodube ngihleli lapha kumngani wami since ekseni ngoba ngithe ngizofika ngo9 nangifonela ukuthi ngizophazamisa umoya ngase ngithi awuthi ngilinde lapha kumngani wami nesimo kuyisikhona bengithi yabo nje ngizala bengithi ngiyafona angisamtholi kasi kwenzakaleni yabo akusalaleki nakumina mhlawumbe lamaphupha nje aqhamukayo yabo isimo nayibonela nani asikho right mhlawumbe nenhlaka zizobona lokuzana kuma TV mhlawumbe zilekelele bengifisa nje mhlawumbe bebekhona abantu abama subscriber ka Nethezeka TV ukuthi uma beyibuka le video balekelele bayishare baphinde bayiviewe futhi bakwazi nje ukuthi nje nakwezinye inhlanga nakomasipala siyacela nakumasipala weTheku njoba kungene nje imeya entsha siyacela bandla ukuthi ilekelele isimo asikho right asifuni ukuthi kuzophuma umphefumulo asisho uzoba njalo asikufuni futhi ukuthi kube njalo kodwa siyacela nje ukuthi basize nama hardware aseduzane khona la aqaqelela kwi-ink area siyacela nakhona ukuthi basize nosomabhizinisi abangasibalekelele neDube Village Mall lana siyacela nakhona abaphathi bakhona balekelele noma nje ngaba u3 room ozokwazi ukuthi nje ingane zikwazi ukuthi zilekeleleke zilale khona nami indlela nami engizama ngayo ukuthi ngibuyisele elukuzaneni anginayo imali kodwa mangathiwa kuyakhiwa la nami ngiyayinikela ukuthi ngeza nami ngizoxova udaka ukwazi ukuthi indlu imiswe noma ikuphi la ngase ingane ithi icela ukuthi indlu imiswe khona kodwa nje makhonakala nje ukuthi imphefumulo le isinde ngiyacela abantu ukuthi nje abanawo amandla abazame bandla lo sheleni loyo ozofakwa ngaleyo ndlela ozofaka ngayo noma leyo material ngawuthayela ngaba yini ngabe yitini konke nje kuzokwenzeka ngoba sifuna ukuthi ekugcineni kungabi kuthiwa inanda idume ngokuthi ayinakekelwa ngendlela ukuthi mhlambe makunephepho kanjalo kumuka abantu kanjalo zonke lezo zinto lezo siyacela nje ukuthi inanda ikinakwe ngiyacela nje kakhulu ngizwa kahle nje manje ake sibuye ngala Nkosazana uke wakhuluma ngekhaya wathi ekhaya isima sisihle shothi abantu abadala ekhaya emuva manithi niyaliphemba vele uke wakhuluma umamkhulu wakho osedlulile emhlabeni umamncane wakho angazi omunye umzala wakho lo naye befunda wahlala khona naye wadlula kumanje sekuze kwangena abanye abantu othola ukuthi bayahlala bekwazi ukuthi mhlawumbe begade ikhaya alisamile ikhaya nawe usozamela mhlawumbe abantwana bakho ikhaya njengamanje ngoba sekuyikhaya labantwana bakho leli umbuzo wami uthi okubalekile ukuthi le ndawo siyayibona thina nakuba ifika imvula ayifani nezinye indawo ongaze uthi zinenkinga kakhulu mhlawumbe kungayi lama drain oke kwakhulunywa ngawo kuthiwa angasenhla la ngemuva athi mayivalekile amanzi mhlawumbe engene la ngifuna ukubuzela ekutheni okufisayo wena isekuthenini ukuthi mangathiwa kukhona oqhamukayo noma abaqhamukayo bethi cha nakho esikubekayo nakho esikubekayo mhlawumbe kudilizwe la ekhaya kwakhiwe la ekhaya noma uright mawukhona la ekhaya ngoba umuzi omdala mhlawumbe kababa wakho noma isifiso sakho sokuthi makukhona ekuthiwa ungangena khona mhlawumbe ufihle ikhanda khona kube indlu onikwa yona eyokuphila kwakho impilo yakho yonke ungakumukela nalokho yebo ngakumukela lokho mangaba indawo mhlawumbe ngithole noma ikhansela mhlawumbe lengizamele enye indawo ngoba yona le ndawo ayikho right kahle asilali la kunamathaveli ingenhla ingezansi
So kuningi nje kuyenzeka kuyona le ndawo nawo amanzi bengajabula ukuthi if ngithola usizo ngikwazi ukuthola indawo e-right e-safe nanani engezongihlupha ngamanzi. Okay, iyahlupha le ngamanzi nje uqobo lawo makuthiwa liyana. Yebo, ihlupha kakhulu ngamanzi ngoba even uyishaya kanje yabo nje mongaya la emva kwendlu uthi kanje uyawezwa yakhala kuthi du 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 okukhomba ukuthi ngaphansi ngoba igodo lezi emengakha la uhamba nje ungangeni ngisho isandla kusuka umgodi usugcwele amanzi okukhomba ukuthi indawo nje ecishe ngabe indawo enedamu khona vele ngifika la ngemumva kwakhona idamu elalikhona ngokuzama ukumba umhosha amanzi alokho ehambayo kwagcine ngazi ukuthi kuyama ukuthi kube nedamu emva kwendlu. Ngicela ukhulume wena nje njengo unabantwana bangakho abantwana uyiqalele wena nje ukhuluma into eqondile nje kubantu besemakhaya uthi cha uyacela kubalandeli beNethezeka TV bephose isandla bazokhona ukuthi beresponde kuthina nathi sibuka ukuthi simisa kanjani emva kwalokho sixhumana nani sesibuya isibili sesizokhuluma futhi ukuthi nakho esekwenziwe noma seqalewe wena ukhuluma ukuthi mhlawumbe khona la endaweni ikhona indawo mhlawumbe engatholakala khona la endaweni ewadini mayingekho ewadini ngoba abantwana bayafunda ngisho ingaqhela la ungakhona ukumuva uye kuyona. Yebo, ngingakhona ukumuva noma bethu iqhelile as long nje kuzoba indawo esafe ne-shelter engakwazi ukuhlala kuyo nabantwana. Abantwana ngabacelela nama remove esikoleni. Anginankinga. Ngicela uyicelele wena ukhulume abalaleli njengamanje ukuthi kahle kahle isifiso sakho yini ugoqe nje inkulumo yonke nokuthi abantwana bakhona uhlala nabantwana abangakhi la intombazane u10 na13 years le ndala ngithi unabani umdala umntwana uzothi 21 uzothi 21 okay ukukhulume nabo njengamanje bengicela nje kubalandeli ukuba bangicela bangisize kuNethezeka FM abazobona le video le ukuba bangisize bangixhase nginabantwana abawu5 omdala uno21 uzothi 21 owesibili uzothi 19 bese kuba ke ilo no16 bese kuba nalo no13 years no 7 years bese kuba abazukulu ke laba bakhona ka sebewu2 abakhona bengajabula nje ukuthi ngisizakale kakhulu bengicela noma kubani ongaba nesandla angisize because ngoba vele ngumuntu vele ongakhulanga kahle kungangithokozisa ukuthi nami ngelinye ilanga ngibe nekhaya elifudumele. Sibonga kakhulu Nkosazane sibonga kakhulu sithembe ukuthi bazoresponda abantu abarespondayo imininingwane singayikhipha mhlongo uthola ukuthi sikhipha imininingwane ukuthi nixhumaneke kodwa asifuna abantu abazosuke bedlale yabona leyo nto ekutheni ukuthi sebedlala ngani abantu bayakhona thina ukusi-emalela thina mase umuntu mesi-emailelile noma ekwazile ukuxhumana nathi lapha kwiNethezeka TV mase exhumane nathi umuntu into esizoyenza thina ukumudlulisa lowo muntu ezekini ekwazi ukuxhumana nani ngezathu ezithi kukhona abantu athola ukuthi sebesebenzisa inamba zabantu ngongekho right esimeni abasuke bebhekene naso nawe mbukeli lapha ekhaya okubalekile sekutheneni ukuthi ungasi-emailela ungangena lapha futhi kuthina usi-inbox ku Facebook sokona ukuthi usikuphendule nokuthi usho ukuthi wena unalo usizo thina sokhona ukuxhumana nawe mase sikwazi ukudlulisa usizo ngendlela ukuze kube lula uma kuya ngokuthi sibhekana nalesi simo sala ekhaya abantu abasondele iwadi mhlongo sengifuna sigoqe manje ngoba usise sibekile isitori sakhe uwadi bani ningaphathi kaliphi ikhansela uma uyalela umuntu uzothi kukuphi nendawo la sesigoqa nje kwiNethezeka TV iwadi esikuyona u55 ikhansela esingaphansi kwalo uSiyabonga Mfeka ngizokuthuzinze eKhongo uma uza la usuka phezulu eMtshebheni ufika nje emarobotini eDube Village Mall bese uthatha uleft wakho musuka phezulu suka eMtshebheni ugudle nje iground boqeda nje iground kudla khona uleft ukuqala ojikela kwala left uyaqala lapho ubale iqilo kuzana ihams lokuqala uqhubeke njalo awujiki indawo
Hamsi lesibili kuthiwa kwaMthiya kule ndawo. Oh, iKwaMthiya. Okay. Asibambe la ukuthi avele sibamba ngokuthi iKwaNomivi eduze kwaNomivi iThaveli kaMthiya kulomgwaqo futhi ongena ongathi ubheka enhlanzini. Okay, kulungile. Sesigoqa nje Nkosazane ngiyazi ukuthi hayi ukuthi uyasebenza amatoho wabambabambayo ekutheni ukuthi mhlawumbe ngaphile izingane ekhaya uthola ukuthi nakhona mhlawumbe ayiziphele inyanga kahle angithi kunjalo. Okay, Mhlongo ngenzela ukuthi sigoqe kahle udaba kungabi sengathi usisi unalo itoho makuthiwa ethi wena ubuza imali ukuthi malini ngoba asifuna ukuthi ezengene kakhulu ezikweleteni nakomashonisa ngenxa yesima abheke kusona evele esenkingeni thola ukuthi umuntu vele usengena kwenye inkinga. Mhlongo sizobuya kwena sibuye nakuyena usisi sixhumane nabo nani nobabili kubantu abasho ukuthi bona bengaphosana esivivaneni ngoba kukhona ozothi hayi mina nginawo ama blocks ngakha ama blocks ngingawaletha mhlawumbe ama blocks awu500 nomunye ethi ngingawaletha ama blocks amangakhi awu500 uyabona lapho ukuthi into iyahlangana mase ku mhlawumbe ama blocks ese1.5 sekuyakwazi ukuthi uyaphuma lo 3 room loyo ofanele uphume nomunye ethi hayi mina ngaletha ucement mina ngaletha ini ngingakwazi ukuthenga amasaka awu10 ngwahambise khona noma awu5 ngwahambise khona thina okwethu ukuthi sidlulise njengoba kunjalo njengeNethezeka TV sibonga kakhulu isikhathi senu sibonge nokuthi nani nisemukela ngendlela nokuthi sibone indawo le obukhuluma ngayo ukuthi ikusiphi isimo njengoba umbukele lokho eyibona kakhulukazi imfanekise eminye nemfanti eyenzakalile khona la kuyiNethezeka TV sibonga kakhulu. Yebo siyabonga kakhulu Nethezeka TV. Okay, kunjalo ke mbuke lapha ekhaya sibonga kakhulu kuyiNethezeka TV esokucela kuwena njengombukeli isupport kulesimo lokho sibona sidlula ezithombeni uma kuyokuthi ukuthi siyakhuluma la ubone nendawo ukuthi isima kanjani siyacela enye into ebalekile ukwenza ukuthi uwenze uxhaso kumuntu uma umuntu ngempela engathatha intweni engasebenzi ngoba okubalekile esekutheni ukuthi besizakala yena nabantu akekho osebenzayo la uyena oyibambele mathupha ngalawo matoho awathola ngalolo suku nangalolo suku kumanje sifike thina kunesivunguvungu somoya ongakanani bekuvalwa amehlo kuyimkhuleko ngapha nangapha naye ethandaza impela ethandazela ukuthi kungonakali lesi simo noma kungenzeki umonakale engakalutholi usizo njengamanje siyacela ukuthi nawe wenze njalo si inbox lapha uma unosizo siqhumana nathi khona inamba yami engibuye ngitholakala kuyona u084 728 1512 084 728 1512 uma kuya ngokuthi kukhona okufisayo ukuthi usize ngakho siyacela kakhulu igama lami ngingumzothule ngwakashembe isibongo umafavuka njengete ngabani isambane esamba umgodi sangawulala maqedo olala bofokaza nokho ezukhudla khudla othi mawuvimba ngala uthi kusungale ngumkhovo oyiphayo madakeni oshasa nkintela umakhuza safakuye njengosawoti asibinde sibonane yipa.